Yabafowethu, hamba kanjani? Bobhuti abadala, obhuti abadala, yekeni lento yokuthi makuwukuthi iy'ntombi zenu ziyasiqoma thina singazi, bese uqhamuka futhi iy'fuba manje lapha, iy'fuba ezinoboya, uzosibayela umsindo lapha sizingane. Yabo, makuwukuthi mina njengoba ngina 27 ngingaka, uma kuwukuthi ukhona ubhuti ona 40 engimbambela intombi yakhe, musu ukuza kimi ngola ukuthi uzongishaya mina, awufuni ukumbona ngikhuluma naye lo muntu wakho. No, uyangidakela, udakiwe. Ayiqoma indoda, intombi yona eqoma. Iqoma kanjani ukhona wena? Ungabona intombi iqoma, kusho ukuthi useless wena, useless. Mina ngingavumi ngempela amasimba ukuthi ngithi ngijwana nentombi yakho, udiscover ukuthi mina ngithanda, sorry, ngithandana nentombi yakho, bese wena uya ulwa nami, uthi awufuni uphinde ubone. Hey, yazi ayikhulumeki ngempela lento. Ubona ukuthi ngithandana nentombi yakho, bese wena uza kimi. Yini ungakhulumi nentombi yakho? Ngikhuluma nani impela manje? Ngishawa yilento engishayayo. Nginibuza umbuzo ukuthi yini ungakhulumi nentombi yakho, uphume kumina? Amasimba phela lawo ukuthi ungiboni ngiyajola nentombi yakho, ungiboni ngiyajola nentombi yakho, usuyangisabisa-ke nawe manje ukuthi uzongidubula ngiphume, angeke lento engiyenza. No, ngitshele mfowethu, sibani bani uthandana naye? Yebo bhuti, ngithandana naye. Lalela mfana, intombi yami leyo, ngicela ukuthi ibe ncane leyo nto. Makuwukuthi umfana uzibona esemdala, kulungile, alwe phela nawe, bese uyamshaya, umbonise ukuthi umncane. Kodwa vele nje ukuyifakela amehlo abantu lokhu ukuthi umfana ungithathela intombi kanjani, umfana ungidlela intombi yami. Ngicela ngisho into yami phela, into zami, into engazidingi. Sorry, ngihlushwa ile nto leya la kade ngijima mani manje. Eish, uyabona, yekani leyo nto bafowethu, yamasimba. Ngiyanitshela mina, abanye bayasaba ukunitshela, mina ngiyanitshela-ke ngamasimba lawo, wayekeni.